Ngicela ukubuza iliphi usiko okumele enzelwe umfana uma esengene esigabeni sokukhula. Right. Ngani zakithi size segabade likaMnguni, size segabade likaNtuli. Sizwe sikaphunga noMageba, sizwe sikaNodumo ehlezi kaMenzi. Uma ingane yomfana isigoloza, mhlambe isinuka amakhwapha, isinuka iququ, isijoqa, isindonda, isinamasenda kuhlaza, isisho ukunijuqa nonke ekhaya isigoloza, isinephunga nje libi. Kuye kube umbono omuhle ukuthi yenzele usiko abantu abadala balibiza ukuthi ukuqhathiswa, abanye bathi umhlomuhle. Lapho khona ingane umkhulu noma ubaba noma umalume azoyivusa nje kuseni kwesikabhadakazi ibhadazela iyongena emfuleni kusesemnyama. Kukhanya lenkanyezi okuthiwa indonsa kusa, ingakaqhumi nalenkanyezi okuthiwa yikhwezi lokusa, iyohlambululwa empophomeni, iyohlanzwa yamukelwe imvelo lapha yana emfuleni noma empophomeni kuze kube kathathu ke bese kuhlatshwa imbuzi igezwe ngenyongo nangomswane, inikezwe nezihlanzi zemvelo zesintu, izinto okuthiwa ubulawo esinge seyihlanze ekigqume ngaso. Njengoba sazi ukuthi intombazane uma ingane ikhuliswa lapha yana ithi imivalelo igonqile ibe yona igqunyiswa ngalokho kuthiwa umhlonyana. Lena ke isuke iphalaziswa igqunyiswa ngempande yakithi yakubantu okuthiwa ubulawo obumhlophe, ubulawo benhlambuluko, ubulawo besigezo. Ihlanjululwe ke ingane ibike kubantu abadala ukuthi umzukulu wenu noma indodana la ekhaya isikhulile, isingenile esigabeni sobundoda noma sobubhonqongwana, isiyandonda. Abantu abadala ke ivikeleni ingane, iphinde futhi idodiswe ke itshela ukuthi wena awusawudlala umacashelana, umacashelana wakho usuyingozi, usuyadura ngoba nakho wena usuphuphe ilokhu isalukazi ebusuku. Noma sokukhona izinto ozenzayo mangathiwa uthuka ucasha noma udlala umacashelana nentombazane songaba khona icala la ekhaya. Bisifundiswa ke futhi ukuthi usumvikeli wesizwe wena, obusuqala usunamandla nje lamandla ukuthi uvikele ikini, nanokuthi lamandla onawo ukuthi uvikele inzalo yabantu nembokode esigodini sangakini. Umacashana usuyingozi mangathiwa umbahla lomuntu wesimame songaba khona amacala. Iphinde ifundise futhi ukuthi umzimba womuntu wesimame ongamganile uyicala. Zonke lezi zinto ezitholakala lapha yana ke bese kubikwa iphandlwe ingane, makuthi umshana iphandlwe esandleni sesinxele, makuthi yena izalile emshadweni iphandle esandleni sokuphosa. Izinto nje eziwusiko lakubantu. Kwesinye isikhathi ke uma sifisa ukubona ukuthi lolu siko noma lokhu kuhlanjulwe noma lokhu kugezwa kwengane kube impumelelo, ikithi into lapho eyilala khona ingane zabafana, ikithi misiqedwe ukwenziwa lo mcimbi lo bese lapha emaklabheni noma phezulu endlini noma phezulu kwathayela ngabe phezulu kotshani obufulelwe, bese kuvela inyoka ekuhlazana lesithi inyandezulu phekwendlu. Bisibika ke ingane ukuthi yena kubantu abadala noma kumalume yazi ngithe mangivuka ekseni ngavuka ngabona inyoka ehlaza laphana emagqabha ngobumnyama, bese kubika ukuthi hayi inyandezulu lene uphawu lokuthi okhokho omkhulu bayalemukela futhi usuhlambulukile. Noma uhlekisa izintombi nezinsizwa ngaphandle angeke usanuka kabi ezintombini, sizoba nomlomo omnandi noma mhlawumbe unuke kahle nasengane zamantombazane ungaze ingane ilokhu igcine ilahlekele ukuzethemba ngakho ukuthi yena imbathwe yithunzi limnyama noma ithunzi lokukhula liququla ukuthi ingane isikhulile isiyandonda. Ihamba ithi ayibe kanjalo ke emhlonyana. Bese ngicela lezi ingwevu nezingwengwelezi zakithi zakobantu esezimkantsho bomvu ingqwele lokhu nazo zonke nje ilokhu imfumba nqokwane nezinduna ezinkulu nalezi zakithi ekwazi ukuhlaziya injula lolwazi zingilamlele zingikhanyisele lapho engishibilika khona ngoba phela nami ngimncane ngangicaba seyimbuthunga. Nina senizingwevu niphezulu nisesiphezi, siphile abantu abadala ukuze kube ngomhlomunye. Lokho kuthiwa ama-filter yikho lokho kwenza amehla amahlaba ngathi awemamba, angazi ukuthi kulungiswa kanjani. Isizukulwane segabade nje sisehlathini kwelaMnguni. Ningilekelele ngane zakithi kulapho engishibilika khona, kulapho engaboni kahle khona. Niphile abantu abadala ukuze kube ngomhlomunye.